Ehla nasezantsi selibingelele lapha sinamukele babukele emakhaya kwi-channel enilethele indaba zamaskandi. Babukele emakhaya ke ngaphandle ukuthi ngipholisa amaseka ngihlale nazi indaba zamaskandi ehlabahlosile. Lapho ngidonsela indaba zokuthi okwamaskandi washiya umaskandi wayojoyina i-Afropop uyagonyuluka ngokwamenza washiya umaskandi. Lo esikhuluma ngaye ke uNgelovi umfoka Vilana. Uyagonyuluka ukuthi yini le eyenza ukuthi washiya umaskandi. Uyasho ngempela ukuthi abantu abaningi basele badidekile ngempela ukuthi wayekelani engabe saqopha amaskandi futhi waphuma kanjalo. Uyasho ngempela ukuthi wabonakala esafika la emculo wamaskandi izinga lakhe likhuphuka ngempela ngamandla. Uthi kodwa wabe sengena futhi kwezamabhizinisi ehlela imicimbi. Yakhumbula umcimbi wamaskandi obizwa ngokuthi khuphuka nezakho sibona ikunzi. Uthi emva ukuthi enze lo mcimbi lo noma ifestival walandela amazondo ngempela. Uthi imculo wakhe okade udlala kanjalo emsakazweni. Uthe kodwa emva kwalokho umculo wakhe abange usadlala emsakazweni. Uthi kodwa waqhubeka futhi wacula. Uthi okubhlungu ukuthi wavele waphelelwa yizwi. Uthi wayesengakwazi nanokukhuluma kahle. Uthi ucula ke izwi laselingaphumi ngempela. Uthi itiyaze yamsiza ngempela ukuthi ihambe eyobona abantu bezulu. Uthi bafike bamsiza bakwazi ukuthi izwi lakhe libuye libe ngcono. Abantu abaningi ke ngempela bathukile uma kuvela lezi indaba ukuthi kahle kahle umfoka Vilane wayetholene nomzima kanje. Uphinde waqhubeka futhi washo ngempela ukuthi khona abantu la emculweni kaMaskandi ababemdwebele uV ngempela behlangene ngaye. Uthi kodwa kumnandi ukuthi bagcine bexabene labantu laba ababemvalela emcimbini bephinde futhi bedala ukuthi umcimbi wakhe ungawatholi ngisho ama-sponsor. Uthi laba babemvalela bemdwebele uV kanje uthi bathe bese bexabene babuya bazoxolisa abanye bamtshela ukuthi babenza njani ezehambele yizwi kwenzakalani. Uthi nje uyabonga ngokuthi lagcina libuyile izwi lakhe. Uthi ngoba wayesengaseleni na choice kodwa kumele akhethe ukuthi uyaqhubeka nemali yamaskandi noma ukhethela impilo yakhe. Uthi ngempela ke yena wakhetha impilo yakhe. Uthi simbona nje uyaphila namhlanje ukuthi wayishiya phansi into yamaskandi ngoba la maskandi kukhona iziphi abantu bezebelwe befuna ngempela ukuqeda ngawe. Bukele emakhaya ke ngabe luthini uvu lakho ngale ndaba lesikudosela yona ukuthi uNgelovi ngempela uyasho ngempela ukuthi la emculo wamaskandi kukhona abantu ngempela abagcina ngempela sebephethe umuthi omubi ongempela ongagcina ngempela usuku wendlulisa emhlabeni. Uthi yena waphelelwa yizwi waze uye kumaskandi. Uthi kamanje useyibiza ngoV usecula iAfropop. Uthi kumaskandi akacabanga ukubuyela ngoba kuningi into ezamvelele noma izinto ezamvelele la kumaskandi. Bukele emakhaya ke kuthini uphala wakho ngalolu daba esikuphathele yona la kwesimanzonzo. Ake hlangane lapha ngezantsi sizwe umbono wakho uthi wena uyibona kanjani ngempela lolu daba la Ngelovi. Izona indaba engithe ngaphathela zona isikhathi samanje. Ake hlangane futhi ngokuzayo till next time. Siyabonga.